Ashona. Kade ucinga ucingani kanti? Ngicinga amapheyinti ami. Uyazi Yazi ngiwathenga njalo amapheyinti. Every month ngenza sure ukuthi ngithenga amapheyinti. Kodwa amapheyinti ama ngisela ngamapheyinti awu-3 nje. Hawu, ucingisise kahle kodwa. Isangigcina yonke into yabo ngiphuma ngale kubasket akukho awekho amapheyinti. Amapheyinti kodwa khona amathatha khona amapheyinti awekho. Akukwazi. Akho muntu phela ongena la. We auntie. Auntie? Yes, madam. Awuze la sisi. Yebo, ma'am. Auntie, Yebo, ma'am. amaphenti amakuphi sisi obeke khona uba ahlala lana. Hayi, mina me ngiqeda ukuwasha nje ngiyigoqa izinto bese ngiyibeka nje ngononina, ma'am. Eh wona-ke uwabekaphi? Angazi ma'am amaphenti akho ukuthi akuphi. Angikaze ngiwabone ebemaningi vele noma ngisuke ngiwasha. Hayi, anti awukwazi ukuyisho leyo nto. Ngithenga amaphenti every month. Kodwa amaphenti ngisela amaphenti awu-3. Apha amaphenti. Ngabe ngiqamba amanga ma'am. Awukwazi ukuyisho leyo nto. Ubani omunye ongena le ndlini ngoba wena kuphela? Hayi, ngiyaxolisa ma'am mekuwukuthi mhlawumbe ucabanga ukuthi ngiyawantshontsha amaphenti akho. Hayi, amaphenti nje akuyona nento engiyithandayo, angiwagqoki ngisho ukuwagqoka nje amaphenti, angiligqoki nje into ekuthiwa iphenti, ngafundiswa ngisamncane ekhaya ukuthi iphenti liqeda i-taste. Ungabuza ngisho nangumyeni wakho angakutshela nje mina nephenti nje asihlangani. Uqinisile impela, ngiyamfakazela kulokho, angimkhumbuli nangelilodwa ilanga efake iphenti. Uyezwa-ke ma'am? Pho ashonaphi? Hayi, ngaba ngazi-ke nami, angazi ngempela lapho. Hayi, umshini ngoba musha. Ngingaqhubeka nokuyosebenza ngalena ma'am. Hayi kulungile hamba. Yeah. Yazi kodwa baba, iyangidida le nto. Bhekisise kahle yonke indawo. Oh. Okay. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.